Siqale lento ekuthiwa i-KZN Lockdown Cypher ukuthi ke amathalente ethu aqhubeke njalo noma kunzima kunje, kodwa sihlangane kwi-internet epage elibizwa ngokuthi KZN Lockdown Cypher ku Facebook na ku Instagram. So ngiyacela bafowethu nilifollow leli page because iyona into esiyiqalile as i-KZN, omrapper base KZN. Naba kabonye omrapper base KZN becikoza. Kuthana abafana abancane kuhlukana inhloko nesiphanti, manje gijima amajongo ingane zolala no aunt. Again men kancane yini grab amabhantshenti nasithomela ngamabhazi engathi nilale emaselini, flow ishintshwa ngalo seya rapper nalo. Ugamba umsusi intombi simnika amaqinqeshi, ngiqoka umnembo ngiyabethusa abafana mangigadla ngithi ngiza kancane manje basibonela ibhubesi. Vuka indlondlo manje ukhohle indaba zemfihlo. Nokubuka izinto ngendlela ehlukile nengini anginakekile, ngibaleke njengonkamisa kwindida Petro 16 across amavaka mangipitcha kodwa ama spirits are negative unakudaka mangikhipha. Nothing is hard as an artist going independent. Nothing is hard as an artist living as a parent. Kodwa phela inyanga singazi nokuthi how we gonna pay rent.